yazi vele okay sorry ngibona ukubala lapha 60. Okay, abanje uMatersi bandla yabona ngomhla ka-19 usaqhubeka lokudayisa kwakhe lishintshile-ke izulu yabona nje ububona lapha emawondeni kunenkungwanyana lishintshile bandla shintshile izulu dayisa kodwa abathenga abantu wabona ethawini sebuyile nje manje qeda ukushaya u5 wabona aza lokho ukuthi ngabe usadayisa akuvele lanethe bese kunetha-ke namhlanje ubona kumari kuthengeni nayivosi yakho uyithengile bandla hayi namhlanje uzoshubisa-ke uthenga izinto ey'sile walithenga isobho lakhe yabona isobho leli wathenga leli-ke linenyamanyana uzowenza ipapa ngalo wabona ipapa elimnandi njengoba ezowenza lelo nawo nosoto wathenga khona ezokwazi ukuthi ayikline ngawo njengoba asho kuMatesi usiza nalapho nakho-ke lona imana chili beef R9.99 ilena-ke ilena leli nenyama kuzoba salt fine 5 star 500 gram R4.99 lo sawoti lona 5 star sorry ngokuthi phela kwezekile usiko simise kahle kuzoba chili sizzler Chucky sizzler R20.15 nawo yabona R20.15 ile vosa uzoyishiselana kamnandi kuzoba watloo bag 12 litre R1 lo ngaphansi le plastiki nawo le plastiki wakhona yabona-ke uthengile bandla uMatersi kuzoba lezinto zibe ubani R36.10 kwabuya R3.90 sizobe idate masisha R19 yabona kudumali mhla ka-19 February 2026 yabona isikhathi bekubani kusho ukuthi lana bekubani bese ku-39 second 25 minutes away from 4 wabona hayi bese lishintshile izulu bandla bese qala ukunetha nje ukubona uMatersi vele wayibuyela mhla ka-19 February isikhathi 39 second 25 minutes away from 4 yabona hayi bandla bathenga abantu nje besho kuMatersi hayi bathenga bandla ey'ntweni zakhe bathenga mhla ka-19 February namhlanje abantu bayabona kuseka-4-ke nje nje basho wabona wathenga nani uMatersi nawo utamatisi u10 athi bawufaka kwilona phela bomama emasosweni lapho omama babona lapha emgaqweni wafaka emasosweni bese bewuthela kulo plastic yabona mningi bandla u10 wabona aminingi njengoba abantu bewubona uzowenza kahle ilona yakhe uzowenza ushatini bandla yabona kusasa nizophuma ey'dlele wona ushatini kodwa nje uzobe eqeda ukwenza lento yakhe bese nawo no-anyanyisi wabona u10 nalo anyanyisi uzenzele nawo pelepele wabona uzowenza ushatini manje uzodla nje kamnandi yabona uzowenza ipapa lakhe nale vosi nalipapa lale sobho bese yenza le vosi hawu bese zenzela ushatini omunye ushatini awenze ekuseni yabona udle nasethi ncathi vele izobe ingasekho le nyama eyidlele nje ushatini ekuseni yabona okay lapho uzobe usasilele utamatisi wakho uqinile kodwa awuthambile ungabuyi uMatersi usuthambile kusasa yabona unganakani ngoba hayi nakusasa uzovuka uMatersi kuyashisa okay abaphile sebephila-ke abantu nayinelona sengeke my friend-ke lelo ikhohliwe ka-Watlo yabona ukuzanga lo ntonje uzoyiphuzela yona enye futhi izobe isasele sekuseni uzobe eyiphuzela yona hayi baphile sebephila abantu hhayi akake anyakaze uMatersi akake enze le vosansi wakho wakhumbula ukuthi yenza kanjani ixaphise kuze kusala amanzi kuze kuyisalele amafutha bese ayiphendula ukuthi lo mafutha kokunye bewafaka kuleli papa manje wezwe futhi ukuthi abuye abe nakho lokho kodwa sozo indlela enuka yona abuye abe nakho lokho ukuthi ubona futhi ajike ngathi akha nephungane elingasile wabona kodwa soze ukunuka kwayo uzokunuka kwayo uMatersi uma yibona senuka kamnandi uzowafaka kuleli papa silivuthwa yabona awuzoyidlela ushadini amnandi namhlanje uMatersi hayi baphile sebephila abantu hhayi akakanyakazi uMatersi vele akashayi no-past 5 yabona kushaya hlampe u-past 7 sekuvuthiwe esedla okay so right usayeka 4 njalo endlini encane kulo February sobona February uphele kangaki okay so right awubandla sewona umhla ka-19 yabona nayivosi yakho sizothi mase kuvuthwe leli papa athi kuyifudumeza yabona ngoba vele usazovuthwa leli papa bese enzani enze ushatini yabona
Uyabona nali ipapa bandla. Ngibona ipapa injani. Funa uhlale ukuligovuza. Safuna ngithi ukulinda nje mhlampe 10 minutes more manje. Uyabona ipapa lakho uMateksi. Fake lela sobho. Azoyifudumeza-ke mase kuvuthwa ipapa lana sezoyidla. Hhayi lamafutha uzovele wachitha uMateksi nje uyashilo nje ukuthi hhayi. Okay, so right, hhayi sizobonana. Uzoveza mhlawumbe uMateksi senze noshada iy'ndana. Okay, so right. Sekuwona yebo kusekuwona bandla umhla ka-19 ngobona sewenzile umshadweni wakho bewuhlanganisela kahle la. Uhlanganisa kahle kule ndisho sewufaka la ubona umshadweni wakho uMateksi. Usezolontunja-ke manje useyaphaka kodwa usekaphake nje ayifake nevosi. Ubona-ke ukuthi ayiveze lezi zinto uMateksi ayaqinile. Yabona seyaphaka nje kamnandi uMateksi wakhe lana sebe-right nepapa lakhe. Eyi kwaqina la. Yabona nepapa lakhe akakaphake aveze okokugcina. Okay, so right. Sekuwona bandla yabona, wabona iqishile bandla, iqishile. Yabona kwathiwa fork and knife. Kwathiwa Derrick entweni. Awusey'ntweni uDerrick entweni, uMateksi entweni. Athi fork and knife. Wabona na ushadini wakhe la eceleni. Khona isipuni ufuna sikhiphe eseshadini. Lesi isipuni sakhe lesi akenze ngasiti, yabo siklini, usegezile amabhakede akhe laphana yabona. Athi Derrick entweni. Hhayi-ke. Hhayi, baphile sebephila abantu. Hhayi sobonana kusasa, sobona kusasa ukuthi uzobuya nani. Kodwa opportunity imsizile mhlawumbe akanqeni ukubuya namasi kusasa yabona. Kodwa kufanele futhi mhlawumbe nenyama yenkukhu khona ezonza lesitambu sakhe. Okay, so right, hhayi baphile sebephila abantu. Bathi Derrick entweni. Hhayi uzodla kamnandi nakusasa ekuseni uzoyivukela ngoshatini-ke ekuseni. Hhayi angithi uyaqeda la ivosi. Ekuseni uzovuka ngoshatini. Yabona. Okay, so right, hhayi baphile sebephila abantu uzophuma uyabadayisa futhi kusasa uMateksi. So right. Nakho kusekuwona umhla ka-19 uyakhohlwa njalo uMateksi. Uyasho phela okwanamhlanje bona usadla nalo shatini wakhe ngalana. Okwanamhlanje kusho ukuthi singasho sithini uMateksi uthini-ke? Brilliant anticipation. Brilliant anticipation from Derrick. Wabona njengoba nje ethenga ushatini wayibona lonto. Thenge nawo lo shatini wakhe abona uzozama ukuthi akubophe. Yabona isethi yakhe nawo lo pelepele. Yabona uyancenga lena drink lena. Uthanga uMateksi yabona kusho ukuthi brilliant anticipation. Okay, namhlanje brilliant anticipation. Okay, so right.